ukuthi hayi abantu. Abantu nje bangakubamba abantu bayi-resource ebalulekile kodwa kufuna ubadisela abantu. Ngabakhona abantu ohamba nabo kanti bazovimba icebo likaNkulunkulu. Amen. Baningi abantu abalimele hayi ngenxa yabo, ngenxa yeyixuku abahamba nazo. Indaba ye-association ibalulekile kakhulu. Alibonge igama lenkosi. Akusho ukuthi abantu babandlulula, akusho abantu bazonde, khona kufanele babingelele udlule. Abantu bokubingelelwa. Amen. Amen. Indlela elula yokuhluleka, try and please everybody. Mawufuna ukuhluleka nje iba yi-people's pleaser. Alibonge igama lenkosi. Ngangifunda incwadi kaGenesis ngathola ukuthi uNkulunkulu wakwayisa iy'lwane ku-Adamu. Eyiselithi ayiqambe amagama. Ngangiyisela amagama kuphela. Kodwa mase ngiyifunda kahle ngathola ukuthi khona okunye. Nasi ilwane iqama amagama, iBhayibheli liseze ilwane iqama amagama, kodwa lithi akatholelwanga. Okusho ukuthi uNkulunkulu wayethi mhlawumbe. Ila sibona khona isilwane hayi sewusindisiwe ekudalweni nje asikwazi ukusiza umuntu ngoba kuthiwa akatholelwanga usizi eyilwaneni. So in other words, khona abantu ofanele ubaqamba amagama badlule ungabheki lutho lo. Baqambe amagama badlule bezele lokho nje. Ungazi lo ubheka kakhulu. Baningi abantu yabona nje mawufuna mangifuna i-altar call la igcwala. Ngavele kushiya i-message ngishumayele ngabantu abalimele. Abantu abagcwele la balimele abaningi. Mama wakhuluma ngendaba yokulimala nje. Awusuthi waza kuJesu. Angeze uzosindisa zelo ukulimala. Ungayibona ukuthi akhole ngani. Abanye balinyazwa abantu bafanele babaqamba amagama babayeke badlule. Bona bababamba babone ngabasiza. Mugisi ixuku. It's difficult to deal with ixuku. Ngoba ixuku ngangimangala ukuthi yini babungema kungashiya ukuthi isixuku. Ithi mina ngoba abantu ababodwa yini yokuthiwa yizi ngoba ngabe kuthiwa isixuku. Kodwa no. Yingoba beze ngeyinhloso ezingafani. Abanye bezela iziqwa nje uthandazela iziqwa izona. Uthandazela ofish. Khona bezela iprovision. Ngisho umthandazo weprovision. Amen. Manje nje leyo nto yaneliseka. Wahambile. Umthandazo oyicelo. Amen. Ngifunda. Base bemukisa isixuku bahamba naye. Njengalokho Mana bamukisa isixuku. Base behamba naba noJesu. Ungahambisi isixuku noJesu. Sihambisa isixuku kodwa uJesu. Hayi. uJesu. uJesu. Ngisho abandle nje mawumfundisi. Hawu. Hey. Ababekhona abazana ukuthi uJesu. Ngoba kuyenzeka indawo kaJesu ithathwe isixuku. Ubamba ixuku wena uthi hayi. Sekugcwele. Mase zoba empty futhi abavalelisi. So fanele nawe behamba bakushiye nawe uJesu. Bamukisa isixuku bahamba naye. Mandoko uthi umshiye ngasemuva. Hayi. Noma ngathiwa kwenzekeni kodwa uJesu ngamshiya. Bambelele kuye. Yathi indoda mentor ministry yathi Ndlovu mawubona abantu bebusise kushumayela ababusiswa wena. Mose uzenza special.
sokuthi wena ubusisa abantu babusiswa into oyiphathisiwe so ke fanele ugade ungaxabani nokuphathisiwe ngenxa yokujunyiswa yilabo othunywe kubo yacangatha ayibamba ke leyo nto ukuthi uqeda ukushukela bese kwena bethi what a powerful message. There is no message that is powerful. It is God behind the message that is powerful. Amen. Ngoba awuthathi izwi umukela umuntu olukhulumayo. Ayasengishilo. Ayasengishilo. Uma uhlangana nje uyintombi uhlangana nomfana ehambe efaka ophaqa. Futhi ubona ukuthi inzwani lesi. Inzwana kade siwagcinile amanzi. Abese kumise ethi uzokushada. Ayidingi lokhu uyocabanga leyo nto. Ubheka yena nje bese umnike answer. Kaloku ukhohliswe isuda amasuda ayaqasha. Kodwa isicathulo. So bethi uyakuthanda musubuka umlomo ngesicathulo. Ebese uqhuma nje ngesicathulo uthi hayi cela udlule. Now, udlulisa hayi ukuthi umshado awufuni. Ukuthi umuntu olukhulumile lelizwe. Angazi makeso hayi. Umuntu olukhulumile akakwazi ukulibhack up. Was back up. Ngishingane ekhaya ubaba bengasebenza siyihluphu ngokucela ke. Uvele ma ithi ma bengicela manje ukuthi ngithole lokhu nalokhu. Abone nje ngoba mayiya kubaba. Ziyastadish. It's a waste of time and energy. Ukuzama ukukhuluma ngale ndoda ngikhulume ngebhlukwe lami eligogile. Le ndoda amandla lo. So ke amandla yilokhulumile. Yilokhulumile. So uNkulunkulu mayikhuluma uyayibheka into ayikhulumayo. Yeah. Let us understand Bishop Nzalo. Standardiswa one ukuthi our God is able. God is able. uNkulunkulu ke kusho umlilo kusho umlilo uphindwe kasikhombisa kodwa bathi abafana bamaHebheru God is able. Yes, understand? The ability yakhe yokuthi unawo amandla okuyenza lento. It's not just only that, it's his integrity. Ukuthi akuthembisile uzokwenza. Izithembiso zikaNkulunkulu ezisezwini ezinye ziza ngamazwi awakhulumile yena ethembisa. Ezinye ziza ngokubenzela abanye. Umenzele lo uzokwenzela nawe. Njengoba enzela uDaniel nje nawe uready. Ungathi ubhekana nesimo esiyingonyama esilanjisiwe. Ebese uqalaza ukuthi yakubheka uDaniel wathi umingelosi. Yabhala umlomo ingibhu besilambile. Libona ukudla la ngapha. So nawe khona isimo esifuna ukugwina. Masifika ithi baba lokho wakwenzela uDaniel. Amthema lo. Ngoba mhla kwenzela uDaniel wawumtshengisa ukuthi uyakwazi ukwenza. So ke nami sengimi lapho. Jesus. Hallelujah. His ability and his integrity. Simangaliso sitho. Meke wash abafana nabantu. Umntu yasho.
bese ubona nge-message mfethu khona into encane shema khona into encane usakhuluma ngento encane uyeka le nivumelane nayo uqala ngento encane azoyisebenzisa njengesizathu sokungifeza izwi lakhe uNkulunkulu mayishilo uzokwenza alibonga igama lenkosi uma vele as a healer akamsebenzi uphethwe yini ikhensi yancibilike egazini ishiphele ikhensi ngoba mayithembisile uzokwenza yes base bemukisa isixuku bahamba naye njengalokho ebesemkhunjini kwakukhona neminye imikhumbi uyayikhohlwa leyo nto uthi neminye imikhumbi njani akuwona wakho wona kodwa wakho umahluko ukuthi khona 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 imikhumbi esingatshelwa ngayo kodwa kuthiwa nje yayikhona asizwe isithetho sayo akuwena wena ekhaya kini nje ukusindisiwa kwena wena umahluko ukuthi wena khona osekhona so into bayifika sizofikela nina nonke kodwa how are you going to respond is different kuncike ngokuthi kukhona abantu yes ihambisana naye verse number 37 kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya ngizwile kuvukani isivunguvungu esikhulu somoya yes amaza aphonseka phakathi emkhunjini ama waves angena emkhunjini yes umkhumbi wase waqala ukugcwala yes kepha yena wayengasemuva emkhunjini elele my god ulele esicamelweni man umkhumbi ucishe ukugcwala ulele laba babona amanzi nanke gcwala umkhumbi kodwa yena unjani ulele ngoba kuyalaleka khona izimo uNkulunkulu akulalisa kuso babememeza ulala wakwambona umuntu abekhulu in the midst of storm khona uhlobo lwabantu lixakile nje abantu begijima beya ngapha umuntu le engathi umangela ngathi akekho athi ngixawile kuthiwa hayibo awuboni kwanje khona abantu abadramatic abavele lento bayenze ibe nkulu athi uyibuka la hayibo wawezwa kuthiwa umkhumbi ucishe ukugcwala amanzi kodwa khona lento ulaliswa yini ulaliswa the ability yokwazi ukuma ezwini olukhulumile ungashintshi noma izimo zishintshe the ability to stand on what you've said uthe siyanga asiye manzini bazogcwala umkhumbi siyanga akukho la izwini babungema kodwa ngiyacabangela ngithi ocean strategy ethi asiwele siye ngaphesheya wavela wacamela phela phesheya laba badla emkhunjini nje yena uphesheya the ability to trust God ngoba into esikhula bazana asikhulumi iqiniso into esikhula nje yodwa umthanda uNkulunkulu. We are struggling when it comes to trusting God. We're struggling. Ngivamsukile nanse njalo uma ngikhuluma ngendaba yokutrust uNkulunkulu nje sivele emakhaya leko sona uma kwavele nje lokho mhlawumbe uyinganyana uthi yakhala udadewethu abafana ubhizi uyawasha akeze ukuyeka ukwashayiswa yilo khalayo avela buya caphule lo khalayo ambeke emhlanje akhiphe umshuqulu amqafule ngapha inyawo sile aqhubeke hayi
othi uyabheka lo use mama akaboni le nto athetwe ngayo ingozi akathembile into athetwe ngayo uthembe lo mthetho yona ikabukeka ingozi kodwa ongithethile uma kuvume yena my God akamthetha ngomchilo nje bathi abantu bethu uthembele ngithi angithembile le ngithethwe nayo ngithemba ongithethile the ability to trust ability to trust hallelujah isimo besibabazi kwabaleka uSawuli inkosi kubaleka abafana bakaDavid abadala lo mfana othunyiwa kayile empilo uthunywe ukuthi ahambisela abafana ukudla ayobabona nokuthi how are they doing akayeke impi i-age yakhe ayikavumi ukuthi abe sempilo na ula nje by happen chance ukuthi uthunyiwe uzokwenza lento agoduke mayifika wafika ngesikhathi sokubaleka wamangazwa ukubaleka kwenkosi nabafowabo namabutho onke methu bheka le ndoda ememezayo laba bamemeza abanaso isikhathi soyibheka ibhloko bamemeza lo uDavid ofuthi wamkhumula ibhloko emini wabonjayi bo lento leyisokile la and yandoda ifuna indoda mayivela pha ivela ithi lethani indoda kodwa ifuna indoda nje yona inkwenkwe uma ibheka njalo lichwabula liyandoda alisekuyona kodwa kuyabalekwa baba ukwabona abantu ababaleka kwa challenge bengakaze bayibheke ithi namase bagcwala iy'nkalo kube khona uhlobo olufika luthi yini wona wathi hayi mama angaqedwa inhliziyo ngenxa yayo konke engiyibonayo lapha engingayiboni engibalekayo uyazi bafika abantu bebaleka ungabaleki ubobheka into ebabalekisayo wethu baba nje ngikhula athi ungamnegwala ngoba igwala ukhutshwa yilona ukhutshwa yilona selibaleka nani besifazane mawufuna ukulwa uyindoda yeka indoda ilwe hayi miyeke bamba loya musubamba mina uzongilimaza lami njengoba ungibamba uzongilimaza awubambile uzongilimaza so ngiyafuna ukuqala khona umgudluzi kahle hayi umgudluzi bese ubhekana nawo now isizwe lenkosi lithi lemkhumbi noma yayikhona ihamba nabo yes awuphinde awufundele mntanami lapha uqhubeka sivale bamvusa bathi kuye mfundisi awunaki nakuba sibhubha na bashiso yini yokulala kukhona situation there's a situation they're expecting their teacher to be here with them kodwa uthisha ulele and lo thisha olele uyena oqalelo lami yabuya futhi wayesevuka wakhuza umoya wathi kulo ulwandle thula uthi du kwaqhamuka umoya kwaba khona ukuthula okukhulu amen
kosa ikusufunda wezibali naku basanibaba shortly izimpi fanele usidisele sikhona izimpi ongena kuzo ngenxa yamaphutha akho sikhona izimpi eziza kuwe zi-attractwe uthi ningamniki usakhani la khona into oyithola kanti wena ovula intuba otherwise uthi uyabhonga njengengonyama iyafuna ikatholi iyafuna njengoba ibhonga nje iyafuna kodwa anybody ovulayo iyangena khona izimpi-ke esibhekana nazo kuthola ukuthi sikhoswe yithi madlokofu namhlanje ngifuna ukukhuluma ngalezo zimpi ngoba lezo zimpi sifuna uhlale phansi with yourself ngoba ngeke leyo mpu inqoba ungazange uzi-challenge wena ukuze uzimise ngoba usuke ungalahlekelwe isitulo kodwa ulahlekelwe i-spiritual position. All right. Ngoba ku-possible uba sesitulweni kanti i-spiritual position aseyo. Saul remained esihlalweni kodwa ngokwe-position wayengaseyo already kwakuDavid wayesegcotshile. So le ifuna uhlale nawe hayi abantu le ayilungi mawudlala umdlalo we-blame shifting. Stop trying to find the people abadala ukuthi ube lapho ube lapho ngesinqumo osithathileyo. Angifuna siyeke sidluleke ngifuna sikhulume ngale kukhona izimpi obhekana nazo ngoba ukuyi-will kaNkulunkulu. All right. Okay. Yeah. Khona izimpi obhekana ngenxa yokuba kuyi-will ngoba khumbula akubona abanqumile uhamba uJesu athi asiwele kodwa kulolu hambo lusho uJesu khona into eyivuka phakathi na uyenzeka ube sempini hayi ngoba amadlovu khonto yonile kodwa ingoba usentandweni okusho ngesikhathi kuyenzeka uSathane abe yi-agent eletha umlayezo kuwe esothi you are in the will of God. Ngoba uJohn 10:10 uthe isela kalisi. Kalisi no kalisi. Kalisi asibe nje isigebe ezivele sisuke nje sivele sibhodlo zomusa. Fanele siqale sasi khona. Ngoba sirisk ukuboshwa. Sirisk uyogwetshwa iminyaka. Sigwetshela bese ufunayo. Kukhona into ezokutshela ukuthi there is something valuable kuwe. You might not be aware kodwa yona iyazi. On this one only ukuba uJob knew ukuthi le nto abhekene nayo akuyona impi yana iyokhastrethana likamoya uke wahamba umtholi wafika kukhulunywa kahle noJob. Bemcela usubmit kwena uSathane akanayo imandate ngempilo yakho. All right. Kodwa fanele eqale bekhona ayizwayo ikhulunywa ngawo. Mayifika uzosho ukuthi khona la kade kukhulunywa khona ngawo. Ezinto ezikhulunyiwe zenze bangizohlasela. Khona izinto esibhekana nazo ngenxa yokuba kuyi-will kaNkulunkulu. That is why you can't be in the will of God without being weak. When you come across challenges, you can't teach him. Kuna izinto ezinezi kuwe hayi ngoba zingakufanele kodwa uNkulunkulu uyazi manje kwafika lezi zinto. Kwakhona ingoma ukuthi ezasithatha kuthiwa noma ngehlelo okubi Nkosi kuyisithulo lashintsha kwathiwa nje makwasindiswa sikuthule du. Kuthule du fanele wena uzimise kakhona izinto ezifika umngahle. Uyasho nje ngithi uyena othe asiwele siye manje uyibuza ukuthi seyivelaphi le attack. Laba bengafuna ke ngaphesheya yena othandiwe ngaphesheya
Kodwa all of a sudden ukhona ama-attacks kulolu hambo olusentandweni yakhe. Lesi sikhathi have seen ukuthi uma under attack lesi sikhathi ugcina ufuna amabala kuwe. Akukho wrong lokho. Kodwa fanele wazi lesikhathi uzongawathola. Musocabanga okubi ngawe njalo. Ayisho khona inkosi abafana laba abantu bakaJobe befika bathi khona wrong kuwena. Yeah. Wathi uJobe nabo bathi akholutho. Akholutho uJobe ngenzeni. UNkulunkulu ofakazayo uthi umuntu ongithandayo, ongasisayo, nongikhonzayo, oqotho. uNkulunkulu membeka uJobe umbeka abe umzalwa nopheleleyo. Kodwa nevertheless the attacks. Ma-attacks aletha ukuthi usentandweni kaNkulunkulu. Never forget that. But I want us to look shortly. I want us to look shortly as they are going through this storm. This storm. uJesu bebamentorisha abafundi bakhe ngale ndaba because le ndaba it's for mentoring. Uthi uma kusuka ama-storms awujiki ukubuyela emuva. He did not advise them ukuthi phendulani umkhumbi uphinde emuva. They had to continue ngoba babene assignment ngaphesheya. Mawusilandela kahle uMark chapter 5 kunendoda ehlanya esemathuneni. And njengoba khanjwa nje kuyokhululwa le ndoda. And lesi storm sivimba ukuthi bangafiki. So lesi storm akusona esala, istorm esisuka ngaphesheya. Sizobafika bangafiki ngaphesheya. Uherod akamfunanga uJesu esemdala. Wamfuna semncane sengalo. Engakakwazi ukubaleka kodwa Josefa baleka naye. Ngoba uHerod ufuna ukumbulala manje. Hayi ngoba emzonda manje, umzonda into nazoba yiyo. Ukhona isipi esilungusela uyakhona. Sikuhlasela ifuna ukuqeda manje. Ukuze ungafiki lapha. Wabuyela emuva. Kana sihleli nkosikazi. Amazi bekwenzekeni sixoxa ngibona iCleo. Angikhulumi kabi. Ona iCleo mangixolela. Sibona iCleo. Advocate sibona iCleo. Le neswaphana endala. Uncanyana amazwayibunyaka liyaCleo. Sake sahlupheka nenkosikazi. Ngaze ngahamba ngiyifuna. Ngithi Nkosi mase ngithole nje lokho. Cabanga nje ngide kangaka kwiCleo. Nangesena njaba nobude bami ngoba singenamoto sidonsa kanzima. Kathi hleli Nkosi sibheke emuva. Ngithi Nkosikazi wayifuna ukusiqeda lapha ngoba wayibona la siyakho. Yebo bhekene nayo akusiyone yayo. Yebo bhekene nayo akuyone yamanje. Yebo bhekene nayo yefuture yakho. Jesu! Mahlezi. Hayibo. Mabuyela mfa. Kiwa phambi. Sibona bokuhlehlele mina. Uthi uJesu president isandleke nje. Wabeke mfaza kake. Siyaphambili. Noma ngathi wemlili basiwe. Siyaphambili. Noma ngathi wabhidlila imizwa. Siyaphambili. Noma ngathi wasiduyingane. Sibheke phambili. Asihlehli. Shasa nangey'ngane zakho. Iy'ngane zakho singabi yonto eyodwa. Abantu abangasibakjaje ngaso. Bathi siyamangala iqhutshumayela kanti. Kodwa angibizwana nengane. Ibonela uyakhona. Kudluka bona.
for no stories. We are crossing over. You are crossing over. You are crossing over. Irrespective of who to pull out, but you are crossing over. Because when the door does anything you see we are crossing over. You are i-challenge yakho uyabafundisa uma uvuka musukhuza ulwandle uze umoya uzobulala ingane ngoba nje ubineswa nje. There is a spirit that sponsors that. Mofuna bonke umoya kwenziwa yini kube yini uthi usiza lekubekile uthi usiza lekubekile. There is a spirit esilayikha esifuna destroy wena asifuna destroy and is destroy wena ngoba sifuna ukuveza njengefeyila mayiphakama wakhuluma nomoya. Awukanqobi until you speak to the spirit. Every activity that you see, there is a spirit behind it. There is a spirit that sponsors it. There's a spirit. It's because we are spirit. We have a human experience. So more your family. So you go see at this way every morning. See abayeka babus. School men no more. Was sponsor the child. There's a spirit behind every activity. Any attack that you go through is sponsored by spirit. I-orchestrate kwela moya la amaphoyisa engafiki kodwa ithini now i-challenge eyokuthi umkhathi ube free silele thi kanti thina iwunga siyibambe enganeni siyibamba kumoya ngoba it's a spirit esize to destroy our nation. So kufuneka abantu abazophakama bakhulume nomoya that is sponsoring it. Bethi manje ukukhuluma nomoya oyisetholwandle thulo thina sekuluthi lilalele ngoba the spirit has been defeated. Oh manyathi ngizwa ngizwa now we put it very last. Storms that you go through are not a proof what we need. Money are endorsement that you are in the will of God. Ubona nje uhlala uvila lapho ukuthandaza vele ukuthi mhlawumbe usuke umuntu uyathandaza. Suki phela. Ndlovu. Suki phela. Awuyangihlekisa. Ifasting akisho inqamle phakathi. Kanti fanele kuqhubeke. Ngoba it means you are doing something. Amadimoni awanyakazo wenza lutho. Usathana nasikhathi sokusukela abantu nje. Abayihambelayo Abamsulu. bayele emamonzi bayowingishophela bamliphela impahla bebingelelana bethenga ophaya bedla amakhentana babuye besekhaya bahlupha imoto mabefika ekhaya bathatha medication yabo
abanye bazidlela ama-vitamins ama-supplements bayihlale phambi kwe-TV yakhe ayibukele amasopi azele aboyilalela avuke ngakusasa ayemona ngeke nje akhiphe i-army ayikhiphele lo muntu amadimoni ayarenkwa njengobona ubona amasotsha kuyarenkwa njengobona emaphoyiseni kuyarenkwa kodwa iphoyiseni ihlalele e-charge office lapha igcine uzo-certify imabiklu phoyisa bakhe ngi-certify uyabona umsebenzi wakho omunye uthole nje uhamba iboshwe iklina hamba emva kwazo eseyiboshiwe akabophute ulandela sebeboshiwe Exposure, iphoyisa uhola imali yophoyisa yabo bese bakhona abaseshi baqapha izinto ezingeqaqwe lo seshaji lo certifier nje akasilutho ufile umuntu lapha athi beka ukuthi banomcall lapho umfonele hamba ubheka lapho kwabafile mina nje certified ophenyayo uthatha into eyenzeke ngekho ayohlala phansi ayicabanga ahambe kusimbuzo abuzela agcine lihlanganisile bese bakhona laba okuthiwa o-POP uvela kuqamene emoto enamanzi nje laba afike labo bashane mkhaba yakho wavela abajakumuntu bese bakhona iy'mambala ezingaphumi sivale siyatrain ukujubula sitrain ukugijima siyayihlebha noyini phezulu sibona letile lo la ishatsho isimoda kwi-helicopter kodwa lo uthe phezulu kuthiwa go ababita laba bangene ebhilidini ivalile baqhamule sebeqhamuka une-ranking so kuyenzeka sekuhlale nedimoni eseshaji kuthiwa amadodana kaSkeva aye-7 ehamba noPaul engahambi naye uPaul engahambi nawo iwona ihamba naye. Oh my God, lithi iBhayibheli amadodana ahambe bona uPaul edemonstrate amandla kaNkulunkulu bayikopisha le but le ubiza igama likaJesu kuphela lulufethi wathi uPaul mehamba angena lamadodana awusasho ukuthi ngegama likaJesu lamadimoni aseshanje bese igama likaJesu livele libaleke bahlangana nalawa ehlala bathi igama likaJesu bathi lawa mana maningi nangu uJesu ubhaliwe la ilistini noPaul lenikhuluma ngayo nithi ushumayela uJesu ubhaliwe awena amagama engabona le ayini ngamagama yababamba le ndoda yabafanele endlini yabashaya baphuma bebaleka benquma bebushaya ukukhunyula awadlala lawa mawahlomelele yakhona
Ngoba kulawa, it doesn't matter what you do, but it matters who you are. Who you are. But I'm saying, kunezimo ubhekana nazo. Ngenxa yokwasentandweni kaNkulunkulu. Abanye ke bebefuna amabandla agcwale. Abanye baphoqelekile ngenxa yokujaha ibandla linjani ligcwale ukuthi aphume entandweni. Kodwa ibandla linjani ligcwele. Kodwa ufuna ukuyibusta ibandla yini? Ngoba akwenziwa ukuthi basendlini baba beyibandla. Are their lives built according to the will of God, the pattern that God has given? Now ukuba sentandweni kwenza ngelanga kube empty esontweni. Oh, basalwane, funa incwadi yesenzo basalwane. Lithi iBhayibheli, mawufuna incwadi yesenzo chapter 5 ithi emva kokufakana noSafira, ukusaba kwehlela abantu bonke. Kodwa lithi babethandeka. Kodwa akangabe bikho umuntu ofuna ukusihlanganisa nabo. Banikhomba nini ukuthi abafuna ukuza? Ngoba babona umkhuba. Babona uNkulunkulu le demonstrate amandla akhe. Kuyenzeka besentandweni, but ubhekane nezimo. So kufanele uyidiscern izinto. Lesi ezehla usentana kulo ungabusahlehla. Qhubeka. All I'm here to say to you, qhubeka no matter what. No matter what. Ngoba baningi abazohlala phansi. Kodwa ufuna ukutshela ukuthi lento awuphumeleli ngokuhlala phansi. Uvela ngokuqhubeka. Vele le attack izelo uzokuvala umlomo. Khona abantu abashumelayo ngoba ama standards ethu abasafanele. Kodwa uNkulunkulu uses them. Bishop, he uses them. Bishop. uNkulunkulu uthi lo David uthi David is a man after my own heart. After my own heart. Now lento interpret now uDavid akaqualify ukuba a man after God's heart. Kodwa ngokukaNkulunkulu uNkulunkulu oshoya usho David. Mosa ukusebenzisa le verse ukuthi usisho wena. Akusho yena. Hawu. Akasho abona le verse ukulakasho uDavid perfect. Kodwa nje uthi that way. After my own heart. Now after my own heart akasho uthi yamthanda. Uthi uDavid searches the heart of God. That's what it is. Met after my own heart. David concerned the heart of God. Concerned. As a result, abantu abaningi bathi uDavid ngoba ayiphenduka. No. He was after God's own heart. That's why he repented. Ngoba you can't serve the heart of God. Lento ikwenza ngoba ufuna inhliziyo kaNkulunkulu entweni zonke ufuna inhliziyo kaNkulunkulu yenza ukuthi uzibuke wena ukuthi ngisekhona yini enhliziyweni lokho engikwenza kuseyinhliziyo kaNkulunkulu that you repent. Press on. Press on. Press on. And ngifuna ukukhumbula ikhona neminye inkomo angasikwenzakalani kuyona asitshelwa lutho sitshelwa ngalo naye ngoba fanele sazi lo naye ukuthi uphumelele kanjani. They ended up ngaphesheya indoda seGerasa bafika kuyo amanzi isiphepho wathula umoya wathula ulwandle wayiwa la ukuletha yona no matter what it cost. Abantu will always have something to say about what we are doing. Abantu will always have something negative about you. About you. Namanje ngisahlangana nabantu ngijabule kabi mfundisi wami kade ngifuna umhlobo wami engangifunda naye high school. Ngikhumbula sekela ukuthi ulana enunindawo ekwenza amathayi bonke. Ngifuna amathayi kodwa amathayi umkhumbulo engimfonela. Mangimfonela kawo baba mbizo Sam. Athawu Sam
ngithi mina ingane oh belithi ngizoke ngigcine ngikubona athi awusiphambene mina ngiseThekwini uthi mina wenzani kaNongoma ngithi mina Emsebe entabeni athi entabeni athi usem angazi sokuye sibonane kodwa leyo ndaba wangithatha unkosikazi wami ngigula ngifa wangihudula wangisakulo ndaba uthi ngavuka sisana nokusasikosas nangofakazi iyasebenza le iyasebenza le and laba bayiphethe Bishop Thwala naka manje wake washawa Israel washawa bakhumbula ukuthi siyumphongolo bathastanda umphongolo. And unfortunately for them, bathuma abantu abarongo. Ngoba umphongolo ungaba right, kodwa mawuthwele abantu abarongo. Bafika nomphongolo ngesikhathi izwe lejabula. Ethi wafika umphongolo. Lithi iBhayibheli izitha savuthula. Zabashaya saze zawuthatha. Umphongolo sahamba lawo. Ubambeni madoda. Ngingathuma abantu abarongo. Wamhlanga thuma abantu abarongo. Sofika nawo umphongolo. Sithi bayibe bashawa waze wathathwa umphongolo. Wawungathi ushutha usebenza. Amafilisti amba nawo khona ethempeli kaDagoni. Bathatha umphongolo bayawubeka kwi-territory. uNkulunkulu edenena abantu. uNkulunkulu akushayele kwi-territory yakho. Bayisa ethempeli kaDagoni. Bafike bawufaka phakathi. My God, basebefaka. Bathi sibuye noNkulunkulu kaIsrael. Simshaye sambuka uNkulunkulu wakhe. Bawuphi simfanele nowethu. Namhlanje impi yababili. Dagoni noma uJehova sebani. iBhayibheli bahamba bawulala kamnandi bona. Becelebrate kanti bafaka uDagoni. Baby bafike ekseni. Iyasebenza lento. Hayibo. Iyasebenza lento. Iyasebenza lento. Mama bafike ekseni bavula. Bathola isandla. Siyadagoni. Sibambile. Ngakade sele nomphongolo nje. Kanti umphongolo wawusufihlele. Angasimoya yaqhawula uDagoni. Shayisandla. Basifika sihleli phansi sakhe. Kwasekubiza umpele nje endaweni kodwa umpele usebenza ngesimende awuzosibheka uDagoni futhi. Ngokwalungisa uDagoni. Engathi ngiyabona uDagoni. Noma ngangkhanda as long lentina isolution abo ukhanda mina isolution abo umsamo isolution abo namadlovu isolution akuyona yonke lento lento ngokuyithanda ifanele noJehova sebani. Hey Nkosi yami. Ukulungisa umsama uyasaluka. Ukuyakwazi ukuba ngakudeni. Dagoni usisenza sinyazo ngoba uyakhomba usifuna. Bamvalela sesilungisiwe sakhe. Bamvalela basebemshiya bayishiya. No, Dagoni is going to be fine. It's gonna be fine. It's going to be fine. Mama bafika ekuseni bafika this time. Bafika ebuthini. Baba onisha.
Bathi shayisana. Manje ngoba bafuna ukuphatha wonile. Bese hindisa uDago. Message. That's what happened to us. When we gave our lives to Jesus, nobody told us what to say on our shoes. Nobody told us what to say in the club. Go to a coffee or something. Ufanele sibekezelelane ukuthi uJesu akafelanga isono secommission. Wafela the nature of sin, which produces the action. Yiko sashumayele amaqi sashumayele mablu asizomela siloba asishwe ngoba uJesu abithi ngivela kaswena labekhaya omama basinda kuzosela basinda inkukhu ziyakhanda isifayeni azikwazi inkukhu ukubona sesendlini noma sesifayeni mazizwa iphunga nobulongo endlini ziyangena ziyozamkhanda endlini ziyabaphazamisa laba abasindayo. So uma uyamemeza bafana khiphani inkukhu endlini siyasebenza usho ke sabafana singena thina ubambe lokho mngaka isikhukazi ngikuthinde singaqala sona manje sona manje siphume la beba ukuthi la ngeke ukuthi yale ephambana. That's what isonto lenza leyo sure izama ukukhipha amathwana isikhukazi singaphakathi Jesus, my feet. What I'm going to deal with this cuckoo guys. What about this cuckoo guys? What's that apart? Let it go. No one shall you go. Open. Ukot. I see Kulumba. Wow, my God. It's just a matter of time. I said, Delena, indaba yethu udongo wethu ukuthi abantu naso yangoba isikhuku ashumayele ukhipha amakhwana isonto likhipha amakhwana futhi elingatethi wakhipha kodwa klasithi ukhona okwazi ukubamba isikhuku kahle asilahle ngaphandle mele sangaphandle amakhwana ayalandela ungayeki noma sebethuka abanye basebenzisa ama false accusations befuna ukuthi uyeke. Keep on yaphambili. And you remember emthandazwe musukhuluma namazwi khuluma nomoya khuluma nomoya.